Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likaYisebe nendodana nomoya ogcibileyo. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ogcibileyo makube kini nonke. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sifunde incwadi yevangeli elotshwe nguMatewu umpostoli, isahluko seshumi nesishiyaka lolunye, ivesi yamashumi 23 kuze kube amashumi 3. Kuleyo nkathi uJesu wathi kubafundi bakhe, ngiyaqinisa ngithi kini, kulukhuni ukuba isicebi singene embusweni wezulu. Ngiyaphinda ngithi kini, kulula ukuba ikamela licushe embotsheni yosungulu kunokuba isicebi singene embusweni wezulu. Bathi ukuba bezwe lokhu abafundi bamangala kakhulu, bathi, pho ngubani ongasindiswa na? Kepha uJesu ebabheka wathi kubo, kubantu akunakwenzeka lokhu, kanti kuNkulunkulu kungenzeka konke. Waphendula uPetrus wathi kuye, naku thina sishiye konke sakulandela, pho sotholani na? uJesu wayesethi kubo, ngiyaqinisa ngithi kini, nina eningilandelayo, kothi ekuzalweni busha mhla indodana yomuntu ihlala esihlalweni sayo sobukhosi, nani niyakuhlala ezihlalweni ezili-12, nahlulele izizwe ezili-12 zakwa-Israyeli. Yilowo nalowo odela umuzi, kumbe abafowabo, kumbe odadewabo, kumbe uyise, kumbe unina, kumbe umkakhe, kumbe abantwana, kumbe amasimu, ngenxa yegama lami, uyobuyiselwa kuphindwe kalikhulu, azuze nokuphila kwaphakade. Baningi phela abokuqala aboba abokugcina, nabokugcina babe abokuqala. Thandwa zami, le ndaba esiyibuka namhlanje ilandela la uJesu eqeda ukuphendula khona insizwa efike kuyena yathi, ngingenze njani ukuba impilo yami ishintshe, ukuba ngamukele umbuso kaNkulunkulu. uJesu uthi kuyona, gcina imithetho 10. Ithi le nsizwa, kusukela ebusheni bami kade ngangigcina lemithetho. Ebesethi uJesu, ukuze konke kupheleliswe, hamba ke udayise ngakho konke onakho, unikeze inzuzo kwabampofu, ebese ungilandela. Lethi izwi likaNkulunkulu lensizwa yaphindela emuva idangele, umoya wayo uphansi. Jesu namhlanje ubuka lensizwa evangelini likaMarkus. Uthi uMarkus uJesu wayibuka wayithanda, kodwa uyibuka ayithande engekakwazi ukuphoqa ukuba lensizwa imthande. Kakade insizwa ingayithanda intombi, kodwa insizwa ayikwazi ukuphoqa intombi ukuba iqome. Kanjalo noNkulunkulu wethu, kukhulu asifisela kona, kukhulu okuhle afisa ukukubona sikwenza, kukhulu okuhle akubekile athi ezwini lakhe, icebo enginalo ngomuntu wami lingeshintshwe muntu. Ngiyawazi amaphupho enginawo ngawe. Inkonzo engifisa uqala kuyona ukuthi, kungenzeka yini ukuba mina ngokudambesela kwami, ngongenzi kahle kwami, ngizivalele umbuso wezulu? Kungenzeka yini ngezinqumo engizithathayo, ngabantu engizwana nabo, ngizivalele umbuso kaNkulunkulu na? Jesu namhlanje into asivezela yona nasikhombisa yona, ngibuka esinikeza inkonzo ejulileyo ukuthi ezinye zezinto zincike kakhulu kuthina. Zincike ekuvulelekeni
kwethu, zincike ekuvumeni kwethu, zincike ekwethembeni kwethu umusa kaNkulunkulu. uJesu akuve kunzima ukuba umuntu ocebile, onothile, onakho konke angene umbuso wezulu. Akuve kunzima ukufumbathisa umuntu ozandla zakhe zigcwele. Akuve kunzima ukusiza umuntu ozibona engcono kunawe. Jesu izinto akhuluma ngazo namhlanje ziyawuhlaba umphefumulo wami. Ukuthi kukaningi empilweni silimala, silinyazwa inkonzo yokuthi angiliboni noma ngisiboni isidingo sokucela usizo. Ngingazenzela, angimdingi omunye umuntu. Leyo nkonzo iyalimaza ngoba sila sikhona manje ukube savuma ukusizwa ngabe mhlambe saphumelela. Enye into engiyibukayo uJesu asikhombisa yona, uthi kunzima kumuntu onothileyo. Akakhulumi nje ngemali, isicebi semali, kodwa ukhuluma ngezinto ezihleli ezinhlizweni zethu. La kumina kuvuka indaba evangelini la ubaba umnumzane ezokwenza umcimbi eshadisa emzini wakhe. Kuthi laba abamemile abatshela ukuthi inkabi seyihlatshiwe nokudla sekulungile, wozani nizodla. Athi oqala akakwazi ukuza ngoba kumele ahambe ayobheka izinkabi zakhe. Omunye athi akakwazi ukuza, kumele ayobheka iplazi lakhe. Omunye akakwazi ukuza, kumele ahlale nonkosikazi wakhe. Abanye abantu bayazivalela bona. Bonke labantu bakhuluma ngento enhle. Abanye bethu angikwazi ukuchitha isikhathi nomndeni wami ngoba kumele ngisebenze, kumele ngifunde, kumele ngenze imali. Konke lokhu engikufunayo ngikufunela umndeni wami. Kodwa umndeni wami awufune imali yami, awufune imfundo yami, ufuna igaqa lami. Yodwa vo into oyicelayo, uma ngingakwazi ukuba nawe, angifune lutho wena. Ngoba akekho omunye umuntu oyokureplace uma usushonile. Lo msebenzi owuthanda kangaka, namhlanje ungashona, kusasa bazokureplace. Le mali oyithanda kangaka, namhlanje ungashona, kusasa idliwe abantu abangayisebenzelanga. Khona izinto empilweni ezibalekile ekumele ukuba siyazithanda, siyazihlonipha. uNkulunkulu sinika inkonzo. Angikwazi ukuyemiseni ngoba ngiyesitokfeleni. Angikwazi ukuyemiseni ngoba ngizobe nginabangani bami. Angikwazi ukuyemiseni ngoba nginomcimbi engiyakuwona. Sikhohlwe ukuthi kwayona lempilo esinayo isipho esivela kuNkulunkulu. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu siyamthuka ngezibusiso azambulayo ezimpilweni zethu. Namhlanje ithandwa zami ngibona uNkulunkulu esiphosela inselelo ejulileyo yokuthi ngiyakwazi ukuchitha isikhathi naye ngomkhuleko, ngizindle, ngifunde imibhalo engcwele, ngifune ukujulisa ulwazi lwami nothando lwami ngaye. uJesu othume iqhuba inkulumo athi uSimon Petrus, Nkosi makunje akekho uyakusindiswa. Athi uJesu, impela okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Ngokwenu nina abantu ngeke nakwazi ukwenza, kodwa uNkulunkulu angakwenza konke. Lokhu kungifundisa ukuthi kunezinto mina engeke kumele ngiqhoshe ngazo, kodwa kumele ngithobele intando kaNkulunkulu, ngicele umusa kaNkulunkulu, ngithi Nkosi ngisize, ngokwami ngiyehluleka, ngokwami angikwazi ukwenza. Umndeni ongibusise ngawo angikwazi Nkosi
ukwenzela konke. Kodwa wena uma ungisiza, ungihola, ungenzisa lokhu okubize empilweni yami, ngiyahamba kahle phambi kwabantu bakho obabekile kumina. Ndlovukazi yezulu ayibenathi mayisibusise izivikele, mayisikhanyisele isinxusela amandla negrasiya elivela kuNkulunkulu Somandla okuyena ophethe izimpilo zethu, ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Sibalekela kuwe nqaba yethu, mzalo ocwebileyo kaNkulunkulu, ungakudileli uncenga kwethu sixakekile, abuye lokhu sihlangulisa njalo ezingozini zonke, wena vriko elidumileyo nelihlahlamelisiweyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe Nkulunkulu wami, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke, ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka okungangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho, ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemkhuleko nangemisebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla, ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela, ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu Jesu Kristu indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo, ninguNkulunkulu munye izikhathi ngezikhathi. Amen. Makahlahlamelise uNkulunkulu Somandla anilondoloze, anivikele uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.